Hello, what's good YouTube? It's your boy Spay, aka Blue Biz, back again with another video. Sawubona. Ngiyaphila njani? Hayi, nginombuzo ombalwa nje ngifuna ukubuza yona la mama. Ngifuna nje ungiphendulele yona nje embalwa nje yabo. Ngifuna ukwazi ukuthi yini red flag ngoloko vele. Red flag into turn off yona ngoloko. Turn off. Sure, ngoloko. Umchita ongekho umchita ongenayo is a highlight. It's a version, a guy who doesn't have a version. Ongazi yazi. Ungazazi ukuthi ufunani. Empilweni. Yeah, because mina ngeke ngithi mina njengamanje hayi ukuthi ngizenza ngcono ngiyafunda. But ngeke ngize ngithi mina ngizothatha umchita onemali. Ngisho ukuthi ngizosanda umuntu onemali. Kodwa nje ufuna umuntu umuntu onenqubekela phambili. Oyimele. Okwazi ukuyimela. Imela into yakhe. Imelayo nje into yakhe. Bese kuthi ke into engibhora kakhulu mfana i-red flag ngempela. Lento yabafana yokuthi angazi noma mhlawumbe bathi fashion noma yini but lento leyo ukuthi umjida amithise like ingane eziningi maybe useney'ngane eziwu-5 bona bacabanga lokho ukuthi like in the next 10 years or 20 years to come iy'ngane zakhe zobe sey'khulile kuyimanje una-5 yes omama abahlukene bese iy'ngane mhlawumbe mazithi 10 noma yena ethi 40 ngendlela impilo esobe inzima ngayo because iy'ngane ziyadura iy'ngane ziyadura iy'ngane so ziyothi nje sesise-high school lo muntu lo kusho ukuthi into yayo beyisebenza ingekho because obviously ukhipha kuphi khona ukhipha sefanele manje lokuyinikeza iy'ngane so nje mina ngithi ngicela ukuthi amajide zame ukuthi noma ze kuthiwe nasesho samajide ngiyajula emhlabeni uzame nje ukuthi nawe uma umjida nje noma ze kuthiwe usunayo umntwana but nawe zicabangela ukuthi in the next future ngizobe nginayo imali senginey'ngane ey'ngane ukuthi uyifunelani ingane yakho. Yes, iy'ngane ngesisakwazi ukuthi ijabule ngale ndlela leyo ufisa ukuthi ijabule ngayo manje wena masunemali iphela yonke esandleni ungalenzi lutho kufanele uyinikeze iy'ngane ungasanaki ingane lapho yes aqinisile-ke lapho manje uma ucabanga mangaka amarando kumele umjithe nje washaya nje umjithe nje Queen. Amarando nje we-intimate hayi ngathi ngeke phela amazi ukuthi asifani thina yabo mina vele ngumuntu ozivilaphela mina vele ngumuntu ozivilaphelayo so nje angikaze vele ngimjaje umfana ukuthi yabo ukuthi wenza kangakanani yabo as long as nje mina naye sithandana angibe ngisakunaka konke lokho even if kuthiwa akakulontunji mhlawumbe wena ngathini akakufikisa esiphethweni wena yeah but awukunaki lokho kunjalo awusakunaki ngithi umuntu uzomthanda aba umuntu mamthanda angazi nani le esiblindayo because umuntu mamthanda unendaba ukuthi hayi oshanje u-1 nilalele uthi uyavuka futhi uyahamba awuna-stress futhi uyasho ukuthi hayi right sazohamba futhi ashele sazi asifani uyakubezelela wena lowo R1 kodwa phela hayi ukuthi njengoba ngibekezela nje sengiyisilima-ke usubone ngazathi akwenzeki mhlawumbe ukuthi nawe ubuye mhlawumbe umkhumbuze ngelinye ilanga nje ukuthi hayi buba basi awuthi ukuphakamisa amasokisi lapho ngala khona i-men's clinic khona nje ukuthi khona i-men's clinic at least ngi-2 kodwa ngeke ufale umngakanani loyo uzofika 2 angazi phela kuyadepend ukuthi umuntu onjani kona injalo sifani sabantu yabo asifani ma ungajoya nje nomuntu omdala kunawe wena mina yabo nje imizo yakho kube ngazathi ngifuna ukujaja abantu but akubajaji because abanye abantu kuyabasebenzela ukuthi umuntu
majoyina umuntu omdala like empathy kahle kube right yonke into nje ingabi ngokuthi ngoba mdala like seyiblessa nani if umuntu nje kunikeza izinto mfethu ekupha vele mdala if kodwa kunika nawe uzojabula ngithi kodwa mina ngaze ngijabule but nami ngiyafisa ukuthi mangathiwa yabo ngiyamthola uthole nawe umuntu o-straight hayi umuntu osazogana nje yabo ethi maye mdala kodwa ebe nenqubekela phambili yabo ukuthi nje okay mina ufisela into ekuthi nawe phambili yes because vele usumdala engadlali ngawo ufuna ibless ngoba phela yabo uyangithanda nginjengamanje njengoba ungithanda nje ngitshengise hayi ukuthi ngize ngokuthi-ke manje ufuna ukuba ne-bless nani cha wena wazi ukuthi ufana ukuspoil yabo ngeke ngize ngithembe ukuthi hayibo wayengangithengele ini wayengangiphi imali nani wena ufana ukwazi lokho mdala nje ya mangathiwa mina uyangitshela ukuthi all right mangathiwa nje awushintsha into eyodwa nje ngabafana yini nje into ongayishintsha nje kubafana yazi ukuthi le nto lena ibuhlungu because abafana angazi noma banenhliziyo noma banjani angibajaji but kubuhlungu because mina ngathi ngingashintsha indlela abafana abaphila ngayo towards amantombazane indlela aba-acta ngayo yes kunale nhlonipho le abafana abangenayo for amantombazane hayi ukuthi ngiyabajaja ngijaji but like uzokwenza nje into kodwa ungabi nendaba ukuthi ubani uyabona yabo njengokuthola nje nami nomuntu wami njengoba nomuntu wami nje yena uma ukuthi ufuna ukufaka intombi endlini ngiyambona nje uyayifakela intombi akana-stress ngibona leyo nto leyo ufila kanjani ngiyafisa nje ukuthi abafana uma beshintsha futhi bebe nozwelo nothando bekwazi becabangele omunye umuntu yes cabangele umuntu wesifazane once wathi ngiyakuthanda eqinisile ngempela because yabo amantombazane awa-cheat amantombazane ngiserious amantombazane achisiswa abafana ukuthi because umuntu wami usuke esecheathile like multiple times lo ngikhe ngimbekezelele egcina sethola isheni umuntu ozomthanda yabo ozovele emtshengisele uthando lo angasalitholi ngapha kumuntu wakhe because umuntu wakhe behlezi cheat yabo uzogcina senze njani seyajola naye seyacheat kodwa indlela yabashitha ngayo amantombazane like njengokunje mina mangathiwa njengawo nje amanje nomuntu wakho nenhliziyo ayicheat ngokuthi ngichitha ngoba sengithi ngiyagana ngichitha ngenhliziyo ukuthi vele sengidlulile ngapha wothi ngizame-ke lo muntu lo vele ngithi kade beqala ukuconnecte naye sekuyena umuntu akasezojola naye manje yabona ile nto engifuna ukuya khona lo muntu okade waqala ukuconnecta naye uyivuma kanjani ukuthi nize niconnecte naye nje leso sikhathi lesi naniconnecta naso ibisakhona indoda yakho osandana nayo cha okusho kona vele indoda izokuthemba kanjani kube ukhona umuntu vele wena unayo usakhonnecta naye angithi umuntu ukhuluma naye eceleni vele ngeke izikuthembe indoda soze yathemba indoda ihlezi nama-trust issues angazi ukuthi why but nje angithi uqeda kusho manje ukuthi wena kusekukhona loyo vele wonke amantombazane yabo iqiniso kodwa vele lisho wonke amantombazane asuke nalo esekhuluma naye eceleni olindele ukuthi yabo uzobe senikwa ithuba mangabe kwenzeka yabo kuthiwa iyaphela le relationship namanga hayi uthi namanga siyaba nayo i-backup plan ne manje uzomthemba kanjani umuntu one-backup plan no ngize ngibe ne-backup plan nje kusuke kwenziweni because kusuke kwenziwe wena wenza ukuthi ngize ngibe ne-backup plan kanjani ngoba phela mina anginiki madodini nawo lo muntu engisuke sengikhuluma naye eceleni usuke engakwazi wena muntu wami suke sengivumela nje mhlawumbe uyena umuntu engisuke sengiconfide kuyena ngimtshela ukuthi yazi ukuthi nginey'nkinga nani bla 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 but awunabona abangani mhlawumbe ongabatshela noma abangani but ngeke phela umtshele ngomuntu wakho ukuthi hhayi mina nomuntu wami siyaxabana kanjani nje lokhu nje uthi nge-stress futhi kahle kahle yonke intombazane inomuntu ekhalela kuyena owesilisa mhlawumbe akukho njalo ayikho leyo nto kodwa akekho umuntu wesifazane onomuntu wesilisa akhalela kuyena thina masithanda siyathanda ukuthi you guys just don't want to understand ukuthi thina masithanda siyathanda asidlali hayi ngiyayizwa yona lokuthanda kodwa hayi futhi nibathanda bebe baningi inkinga yini lapho sibathanda bebe baningi nisuke nibe uNkulunkulu abafana bathanda ukuthi bebe baningi amantombazane
besifazane bengacabangeli nezifo lezi ezigcwele la Ikuphi emhlabeni besides nje HIV. Ikuphi ukuchitha okungcono ukuchitha komfana nokuchitha kwentombazane? Akukho ukuchitha okungcono because nawe uma uchitha umfana umlethela izifo mina ngumuntu wesifazane. Nami ngichitha ngumuntu wesifazane ngilethela wena izifo. Ayekho umuntu ongcono, ayekho umuntu ekufanele ngabe uyachitha. Kodwa ngoba abafana bayachitha bayohlezi bechitha. Ake sithi besides ikilo unjani? Abanye abachithi. Besides izifo, ake sithi azikho nje izifo qobo emhlabeni. Ngaphandle kwezifo. Yini abafana mabechitha ebanenkinga? Ngithatha way back to Kosi ukuthi ubani kufanele bene noma nonkosikazi abawu5 kanjani asekho lapho seki-21st century. Umthetho loyo phela hawu indoda yomZulu. But ke serious akuvumelekile nje lokho. Akuvumelekile Mina kanjani? ngeke ngize ngivume nje ukuthi nje sengishadile nje ngibe na5 sibe5 umuntu oyedwa. Mhlawumbe ngaba bangaki mathiwa nje uthatha kwisithembu ngiyaba bangaki? Hayi mina ngifuna isithembu. Qobo. Okay, mangathiwa nje uba president yini ongayishintsha nje ngale country? Kuningi ongashintsha kule country kuyimanje nje as i-youth nje siyahlupheka. Yindaba sifundile sawuthola umatric u-right hayi ukuthi mhlawumbe sithi asinabo matric safunda sagraduate kuma-varsity yabo mase kufanele usufuna umsebenzi awutholi yabona awutholi thina nje as i-youth eningi ihlele emakhaya ayisebenzi uyizwa yonke kodwa abanawo wonke ama-qualifications adingakalayo ibuhlungu leyo nto leyo because nathi siney'dingo yabo kufanele ngabe siyazenza manje if umuntu yabo nje mina sengiyazi sengathi sengiyi-president ngavula amathuba e-youth ukuthi nje ekwazi ukuthi eqhubeke ney'fundo zabo because abanye hhayi ukuthi bahleli ngoba bethanda abanye abanazo imali u-NSFAS kuye ungafandanga so njengoba ungakufanda u-NSFAS kuzofanele ukhokhele umzali uma ungena lapha e-varsity umzali akanayo imali kufanele uhlala phansi yayibona nje kuningi kufanele kushintshwe ngisho ama-orphanage nawo kufanele ngabayalungiswa ingane ihlale endaweni eyi-right ngaphathi shona lezi iy'kole nje zey'ngane lezi ezi-disabled nazo sibe sezingeni ey'phezulu zibe nothisha nje aba-right abakwazi ukufundisa iy'ngane isineke sona sibalulekile. Manje as umuntu wesifazane yini ebaluleke kakhulu imali nomshado? Imali yami engizisebenzele yona kanzima mina ngiyakuthanda ukuthi ngibe independent yabo angithanda ukuthi ngizobhekelela yes uma ngathiwa ngiyashada ngingaba nawo umuntu wami esizobe sisizana naye but angithanda ukuthi sengizodependela kuyena ukuthi manje njalo sengifuna into yokuthenga into zokugcoba yabo ngifuna ukuyothenga naye nakuvele kuyena ngiyakuthanda ukuthi ngibe independent nje ngikwazi nami ukuyimela yabo ngibe nemali yami engiyisebenzele kanzima. Ngiyabonga kakhulu mama. Azangimange nesingisi ngibuye sitshatshele mina ngesaba. Isingisi